Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. SekuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingathi kwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kubikwa ukuthi-ke endaweni-ke yase-Manchester Mgungundlovu kuthiwa-ke sekuboshwe ongomdabu ePakistan ekuthiwa-ke ubencelisa abasebenzi bakhe into ecijile. Kuthiwa-ke iningi lalabasebenzi abesifazane abadabuka eLesotho. Kuthiwa-ke lokhu kuvezwe ngomunye-ke wabasebenzi ekuthiwa-ke ubenze noma-ke ubenecala emsebenzini, instead of anikwe i-warning ube esenza-ke njengenjwayelo lo mnumzane lo okuyena-ke umphathi webhizinisi efuna ukuthi-ke amncele into ecijile. Kuthiwa-ke lo sifazane ngokugcina engakwenzanga lokho, kodwa-ke wagcina-ke exoshwa, ubeke esebekela amaphoyisa, then-ke amaphoyisa-ke aseke afika ayambopha. Yilapho-ke nabasebenzi-ke abanye begonyulukile basho-ke bathi-ke nabo sebekhathele amanyala enziwa yile ndoda yasePakistan. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Yize ku-Trend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwevideo elandelayo.